No, sibingelele sikwamukele. Kama uPastor Winiki sivakashele la umelaphi wendabuko osemkantshubovu. Ncane mumbheka kodwa ke emsebenzini okwelapha usenesikhathi impela ewenza usho ukuthi usemkantshubovu. Namhla sithi ke asikhulume naye la athi ucacisa ngamanye amakhambi esintu anawo lapha iwashwa nazo ekwazi ukuthi zikwelekelele kakhulu uma umuntu ikakhulu umuntu izinto zakho ezingahambi kahle. Kodwa nje ukuze ukuthi uphetheni lemkhiqizo lengakusiza kanjani asibele siqonde kena dokotela. No, siyaphila kwintokozo ukuthi uyaphila. Siyaphila nathi. Ngiyabona la ukuthi kunemkhiqizo obhizi ngayo la. Ngifuna ukuthi sibheke ukuthi mhlawumbe ingabasiza kanjani abantu, mhlawumbe ngamunye usho lona umkhiqizo osebenzayo futhi osiza kanje ngokweyinkinga zabantu yabo. Okay. Cha engakusho nje ngathi abantu abakhona emakhaya ngiyabukela ukuthi uNkulunkulu ababusise. Lana msakazo ngiphethe izinto ezahlukahlukene. Uma ngachazela nje ngiphethe isigezo. Isigezo isindlela engisikhanda ngayo ngikhandela ukuthi noma kuthiwa uke waba namathunzi wakwazi umuntu noma ushayela umuntu noma waphuma isisu noma namabhadi uyakhona ukugeza ngako nokufaka amanzi mhlawumbe amathathu kodwa akungendluli emalangeni awu 5 lokho ngabe isipuni ugeza uzokwazi ukuphumela into osuke uhamba nayo esuke ihlele kuphi emzimbeni wakho amathunzi athiki. Yes, so kuyamsiza kakhulu umuntu nje nothi umuntu kanjani akukhethe ibala lamuntu. Sibuye ngingazi ukuthi ngiqhubeke futhi no sibuye sibe nogowano sicitho. So ukwakizo kukhona ukuthi khona ukuthi mhlawumbe umuntu uyalunya emzimbeni uyaphumula lima ephefumula abantu abamthandisisi. So uyakha nje spoon asifake emanzini abilayo bese ngiyazo yafutha indlela engikhande ngayo because kumele uzosikhipha kumunya lento la kuwe kungene kona lephumula kuli right lona indlela engilikhande ngakhona. Abantu abanye banenkinga ebusolishwe ukuphabalana besidisa omnye osimame uma yabona ukuphambana yabona. So lokho bese kuyasicosha ivila lesilwane ngele ndlela ekukhande ngayo. So uyafutha ukugeze ngako ukukhulumise. Sibuye siqhubeke mphathi wami sibe noLocksmith owenhlanhla. Ufaka imali akhathi ngaka 200 noma 1 rand. Uyothela emanzini ugeze ngawo ufuthe ngawo ukwenza ukuthi ube negazi noma umuntu athi yakubheka akujabulele shobelumba akujabulele. Nothi umuntu odlala emadayisi noma la uhamba ukwenza ukuthi into zakhe eziningi zivule uthandeke ube negazi ube nenhlanhla uLocksmith loyo into eziningi ezivule azenze mara ngiyayithi abantu uma basemalangeni into zami bangayisebenzisi akusho ukuthi basoba nedimoni mara bahloniphe lawo malanga athile for bona baqede bese ke baqhubeka nazo. uLocksmith usebenza kakhulu manje maybe uyasebenza mhlawumbe uvusene emsebenzini uthi ekhathi emanzini vele ncibile nje bisakhe lezi ndize mejiso bangayikhokha abantu beyiyekele khona phakathi. Yes baba. So siqhubeka sibe nokunye engikwakhile bathi i-red card. Red card le ilwa nemimoya nabantu abakuthatha kokhothi umuntu nethandana naye. Thola ukuthi omunye eceleni ufuna ngabe nihlukana. Uyabona. So lokhu kulwa nalento lephinde futhi kulwa nabathakathi abacabangela ukuthi bangaphumeleli lokhu ufike kuvimbe yonke into. Bonke abantu abahlangene ngayo kuyabahlakaza uphinde futhi kulwe nento eyiphonswa kuwena ngoba ikhondlela emkhande ngayo ukuthi kukhona lokubisela emva masinyane kulwe nabantu bafuna ukukhuluma igama lakho kabi kugcina bayibona bacabana bona kodwa. And lokho angifuni ukuthi ngiyingane encane cause ngasobe sekwenzeka enye into engayithandisisi kahle kodwa nje wona akubulalani futhi akwenze lutho kodwa ke umuntu kamphindisele emuva. Yes baba. Kusho ukuthi ngathi nje kusetshenziswa umuntu osemdadla nempela. Yeah noma ayibona cha uyazi bangigadla nje impela futhi ngiyabuthi bangigadla. Bese siyakwazi afuthe ngako ageze ngako akhulule. Yonke into enzeka kimi mayibile kumnikazi wayo. Kuthiwa i-red card. Red card hlakazi xosha lemimoya nje kuyifaka i-red card emoya kuyifaka i-red card abantu abakumeka abakhuluma kabi abakuloyayo izitha zakho red card usaluwe. Inkosi siyabonga. Siyabonga. So siqhubeka sibuye sibe novula indlela. Izindlela ezivalekile ezihlukahlukene kaningi. Ngaba sothandweni, ngaba semsebenzini, ngaba semalini,
ngaba senteni ukuthi ufuna kwakho umuzi akuvuleki lutho noma ubheke izinto zakho ezesinto isebenzisa bagcina avuleka lutho so uvula indlela kahle usho lana sithi nje umuntu ovaliwe mafika isimo senhlanhla yakhe sivaliwe isimo sempumelelo sivaliwe uma thola uvula indlela lapha konke kuyakhaya ngendlela engukhandeka khona iswasho esinamandla kakhulu silwa nayo yonke into but sivula izindlela uzwe kahle ngoba abanye abantu besebenza ukuthi lento ifike yenze konke kanye no lokhu mase kusebenzile lokho kwesicitho ufike lokho bese kuyayivula le ndlela okay yes sibuye sibe nothandeka uthandeka wakhelwe nje ukuthi ube negazi uthandeke into zakho uyakubona ngiwakhe ngendlela kuphosa kufanele ukusmith manje nokubuka akusafanani namakhamba athile la phakathi asahlanganisiwe uyafutha ngako uphalaze futhi nakhona uzokwazi abantu bakuthande nje abantu bake bakhulumela ngawo ube nje umuntu othandekayo noma kukhuluma ngawo ukhumbule noma wathi awukho bakukhumbula abantu ungake khona sekukhohlakela ngawo sekuphela futhi ngako thandeka ke lo so sibuyela bese siba nani ke namali ivulekile ukho ukuthi imali ingakuthandi emsakazi noma thola kukhona okwenziwa okufaka imali phakathi kodwa nje welela igama lingaveli ngoba sekukhulunywa ngani ngemali imali nje kuyi ngakuthandi noma thola ngiyacabula ngibanye into ngapha ne-rand yami noma thola ukuthi uma sithola bamba leshintsho kuya kwenzeki lo so uma kwathi imali ivulekile le mali iba khona uyahlala kuhlanganisiwe lokho unemsakazi indlela engikuhlanganisa ngayo indlela eyenza ukuthi okwemali akusuka kothando specific nje imali thinta nje makuthinta imali ngakho nje ngemali la imali kuyezizela imali akwazi ukuthi mawukuthi uyasebenza nje usenza mhlawumbe ehotel abakuthiphe nje umuntu kumele uzothenga vela keep the change keep the change exactly ushapholile manje nomuntu athi uyakushintshela agcine sekushintshela extra futhi kwesinye isikhathi mawuthengile iyona ke isikhuluma umali ivulekile uyafutha ugeze uphalaze yena impela so bese ngibuya ngiba namanzi angithi ngimuntu ongena esizibeni empophomeni okhuleka uthanda ngimuntu okhwela kakhulu emanzi into vele unalamandla asemanzini so bese sengikhala amanzi ke ngikwazi ukuthi ngenzele abantu bawaphuze esafika wa-ede samuhwela lapho ufike khona amanzi abe maningi khona awaphuza keze ngafutha ngakenze noma ngabe yini amanzi empophoma awafani amanzi edamu amanzi aphuma empompini nalanga awafani bese ayehluka kodwa konke kuthiwa yini ngamanzi so ngiyathanda umbulelo khona ekhaya uma wathengile afake imali akathi ka-R1 ngoba nami ngifike nginikele le mali kube ihlala kangayikhiphe imali phakathi R1 la uyakwazi ukuthi nje ichele ngawo lani efuthe ngawo ufuna ukuvula ukhuphula isithunywa yonke uthi nje qo afuthe athi qo ageze athi qo achele Nkosi yami konke kuhambe kahle noma kanjani so sibuye ke la sesiya emaphetheni akubese kuba nentambo intambo le uyayishikisha ikhrusi ukuthi ngibona kabantu sengifile izitha ngifuna umsebenzi ngifuna inhlanhla uyibekela kuwe ekhaya langakwakho izokusiza lena ntambo uyikhulumisa lena ntambo iyayiqhusha futhi nemoya emibi uma sengikhulekele ngayinikeza amandla bese ke sekuba kwenza into ukuthi uvikeleke kuzo imela into ethile imimoya ethile empilweni yakho imvula kuvaliwe ngamagazi ngasho futhi nakanjani lena ntambo iyamsiza umuntu kakhulu ngayibeka nasemotweni yakho singasho sithi ngamanye amazwi abanye bayibiza ngolinda wezitha isuke ilinde yonke into ethiyaza yona imile lapha i-security guard kusiyabona futhi mawufaka nisofaka unogada nje uhamba nogada nje emzimbeni kunogada 24/7 kodwa unogada ebusuku ugada emini ugada ngesande ugada ngomsomo 24/7 kusiyana sibe nempepho kunabantu abashisa impepho bona ingabasebenzeli kanjani impepho ayifani njengoba uyibona le mpepho yiningi le la yehlukene imexiwe le mpepho niyemfula nentaba niyasemadwaleni so lena mpepho moyishisile iyakwazi le mimoya ihlanganisa uyabona ngoba umuntu kunomuntu othi unezibongo eziyi2 sababona nesamama wakhe akhohlwe ukuthi kusekhona eshoda izibongo esakhokho wangale khabo mama esakhokho wangale khali so lena iyakhonta moyishisile uyitshele ukuthi ngifisa kwenze 1 2 3 kodwa ngicela kumema bonke abangasekho emhlabeni sekhomama nasekhaya kithi kulunge izinto manje ke umsakazi ayifikisa le khona abantu abaningi bathi izinto abanye azibasebenzele kufanele umuntu obe nemali
masanemali wakukhohlwa ikhala kubo bese kumosheka yonke into asikho isihlahla esithela kamnandi amapentshisi amnandi mama oil amnandi uma ngabe impande zingasamunyi kahle amanzi masekhona impande zingasamunyi kahle kuzoba nenkinga esihlahleni so ngahamba uhlala eAmerica kanti bomuntu ophatha imali mase eAmerica imali besimali ziyalahlekile bese kubanza ukuthi wena umuntu othakathiwe kanti uyithakathwe ngilahla ini ikhala kini msakazi no kuzobe lisema kakhulu abantu befuna lezi zinto abakuthinte dokotela abantu abafuna lento ezimsakazi abangithinte inombolo yami ethi 0715292117 so uyakwazi ukuyibhosa umuntu vele ufakele ephepha umfakele lapha ePostnet ufakele ayizifike kuye ngikhuluma nje kunabantu abalapha abajabule kakhulu zefika bo UK naseBotswana naseZimbabwe lapho zefika mangifake eposini ngikufake i-track number kwakho nje wena unike inombolo yakho unginike ama details akho ngibhale mina ezikungisendele lokho ngiphuthuma eposini siyakufakela ngihlomthe track number siyovanga usekufike ukuthi insebenzo yami ikuphatha njani kodwa ngiyathembisa ukuthi ngeke kushindle futhi ngeke zikulahle no siyamakhulu njalo besikhona la nomthandazi uDlamini uwalapha na eMpumalanga kwisifundazwe eMpumalanga iPitfretif yaqhamuka khona kodwa ula eDeep Sloot la khona is it Deep Sloot Deep Professor wethu so ila khona la sebenzela khona futhi unezigodlo le eMpumalanga phela benesigodlo la eGauteng la kunamalanga asebenza ngawo so kodwa ke umfonela uyokwazi ukuthola ukuthi ukuphi uye ngakhona umeka ngaphi uyokuthetha ungaphi uzela mawuthi la Gauteng siyabonga osebenzisa